ngokukhulu ukuphuthuma ngiphuthuma ngesizathu esisodwa esithi kubaluleke kakhulu ukuthi mase bangabaholi emphakathini sikwazi ukuyibona izinto eziphuthumayo ke sikwazi ukuthi si-address futhi siyibabaze ngoba into enhle iyanconywa ikhiqizelwe embi into iyabatshazwa echithwa ngaphandle kohlokamazi ababi nganza kwethu njengomongameli wamabhinqa angikwazi ukuthula ngithalalise abambisani nabafowethu esikhula nabo abaphethe izwe ngokuhlukahlukana abayinhlaka zamasonto abayinhlaka zomphakathi kuyaqala nqa emlandweni wakithi ukuthi ngalesikhathi sithi December uzosiphatha kahle futhi mhlawumbe ebuhlungwini esikuzwile kuqala unyaka kwenzeka izinkinga ehlukahlukene bese kuzoba khona isigaba esithi kuqhamuke nje umfana okuthiwa uSibusiso Lawrence Ntaka walapha emzinto bese vele ezothatha nje isicoco asiphathise kabuhlungu uDecember usuphela akagcini ngokuthi enza akwenzileyo bese phinde futhi eyachaza ngendlela achaze ngayo esingakwazi noma kuyiqiniso noma kuyiphutha ngakho ke nganza kwethu emveni kwalokho nesihluku esisabekayo esibabazikayo simthole ethatha eke umkhonto ekwaza intombi abebethandana nayo eke iminyaka eyingoduso yakhe ngokuchaza komndeni waleyo ngoduso yakhe ke eke bahlukana nayo waphinde futhi yathathwa umunye umbhemu naye waqhela emveni kwalokho namhlanje simbona futhi uyabuya bebuyelana emveni kwalokho wasala dengwane kwamqhathana nentombi yakhe ngokusho kwakhe akho ke nganza kwethu engizokusho ngizobabaza mina into ebuhlungu engase ngize ngiyibone enjeyana emveni kwalokho naye wayibulala kodwa umlayeza ushiyile uyamangalisa ngoba le mlayezo loyana awukhuluma kanje yana amadoda alimele kakhulu ngenxa yani na mawufika epolice station kuyahlekwana mangabe kukhona inkinga khona umndeni udotshwa ikhehla lodwa onwabona ungizwe xa udlwa indodana libe nawe khoneni nje wena siphukuphuku uzohlula umfazi hlula umfazi awuyena kwabhengu wena awuyena ungolosi wena hlula umfazi uzodinda isililo lako wenyoko uzodinda isililo bese kanti abazi ukuthi umuntu how much that cut deep and then leyo nto nganza kwethu as a psychological person who has been a psychological counselor while I fly and that I've been trained and molded by ECPAC International lokho kwangenza ngakwazi ukuthi ngiqonde izimo zabantu nezingqondo zabo nangendlela ababehave ngayo akaze ngisibone isihluku esinjengalesiyana ngiyawukhalisa kakhulu umndeni wakwacele uNontobeko Cele ephinde ngokhalisa kakhulu umndeni kwa Sibusiso Lawrence Ntaka uzokhumbula ukuthi indawo yasemzinto ayiqala ukuba negama njengalesi uzokhumbuleka ukuthi emlandweni okuhlukumeza ngokungena nembeza kunendoda nje lapho okuthiwa Thozamile Ntaka ngazo babahlobene naye lo mbhemu owagwetshwa udilika jele o7 ngonyaka ka2004 and then kumanje ulapha eCimex lapha eKokstad ejele kuyilona elithathwa njengejele liphephe kunawo wonke lapho kwaZulu ngakho ke lokho kwakukhombisa ukusobala ukuthi waye umuntu ohlumeza kangakanani ebulala abantu besifazane betholakala bengenamakhanda abanye sibebolile ezimobeni zasemzinto into lena eyayivele yenzeka kusukela kudala kuleya ndawo umkhokha ke manje ke omubi kakhulu ngakho ke lezi insizwe ezisencane kangaka ezingena igamanqa othandweni nalezi intombi ezibuka ama social media adala ingcindezi yokuthi with my beauty I can have this, with my beauty I can have this. Lo moya wokunganeliseki, lo moya wokungabongi khona okuphambi kwakho leyo nto leyo izosilimaza isiqethe isibhubhise nya isizwe sawuphuma namakheba. This is not about indaba yo 16 days of activism. This is not about women abuse or men abuse or gender-based violence. It brought a biggest attention of all times. If our government cannot pay attention deeply in this,
how much men are hurt in beze befika esigabeni sokudela impilo zabo ngalolu hlobo beshiye iboneka nje emhlabeni belimaza imindeni. Mangikhuluma nje iqiniso nganza kwethu umuntu osehambile abantu abaningi abalimala kakhulu abantu abaseleyo. Njengoba lensizwa nje lapha kona ngoma eMambatheni. Ulimazile umndeni wawo lo muntu. Awuna khisimuzo umndeni wawo ulimele kakhulu umndeni wawo. Efela into engaqondakala. Kuzoba yilaba nanokuthi ke abazali bengakwazi ukulalela. Yabona, I prefer the relationship yokuthi you must be more friends than being in love. When you are more friends than being in love with your partner, you are lucky enough to make sure ukuthi inkinga niyakwazi ukubhekana nazo without fear. Uma ngabe ngasenzi kahle ela wena umtshene ngqo uthi awu uyangibhacazela ngakabi yami uyangibhacazela ke manje straight away. Yabona, indoda ikwazi ukusukuma nisukume noma babili nibambisana nehlanye nyoka lapha niyofuna uDr Mthembu nambe nehlanye nyoka lapha indoda ivuvukele inyaka oshona ko market wakhe umuzi wakhe kanjalo. Lokhu phuma ubhekele uyoshona le nale yikho lokho kudala izipile up eziphambili. Uzokhumbula emlandweni ukuthi uThozamile Ntaka wahlungisa kangakanani abantu. Uzokhumbula emlandweni ukuthi umfana kaKhuba la waMpungosi la eClermont osanda kugojwa ngonyaka odlule wahamba edinwe umuntu esifazane ayithandana naye esemdivorce esezothatha zonke izinto zakhe nemali nakho konke. Wasuka yena umuntu esifazane wathatha lo wesifazane wamdubula emva kokuthi walanda izingane ecrash walanda ezinye esikoleni wayibulala zonke izingane. Ubanjwe amaphoyisa sethu yayiphosa ebridge ugwetshwe ngonyaka odlule. Isho ukuthini le nto amadoda? Isho ukuthini le nto siyikhanda? Lelizwe siyophila ngokuba ama-ambulance ukuze kube nini? Will you react when there is a danger, when there is singama breakdown? Mase ngona ama breakdown singama ambulance. Yizo njani njalo? Bubu buholi lapho ramaphosa. Bubu buholi lapho Thamsanqa Ntuli. Bubu buholi lapho Baba Sezomthuni. Buphi? Bubu buholi lapho iphi department ezoqondana ngqo nalezi inkinga lezi ngoba we need a panel even ngisho amaphoyisa. Uyabona nje ekuyicase kunjani lapha kuMpungosi lo osanda kugwetshwa ngonyaka odlule kwathiwa khona le icala lizophenywa kwasho wacimba salamani. Ayikho ipanel yamaphoyisa esifazana nalwesilisa in different districts coming together noma bawu10 noma bawu11 once a year benikezwe intatheli zonke zama radio platform nama YouTube channels and nama podcast ukuthi bachaze ubuhlungu ababhekana nabo uma bearresta abantu abasuke bonile ngalelo hlobo befikana nedumbe emgwaqeni nakho konke as a part of kubhoklineka emphakathini nokuthi umphakathi ubukhulise ngezigameko ababhekana nazo usuku nosuku ukuthi bachaza ama result ama-end result. Namanje nje ngimzwile nje spokesperson wamaphoyisa la kwaZulu-Natal leyansizwe nje ngathi ihlakanye ngeviki ichazile mayichaza. Yabona nje umkhwanazi regularly uyabuya zochaza ngezinto ezithinta NIU necrime nazo zonke izinto no asifundise izinto ngayo yonke indlela which is perfect. But manje ama cases anjengalawa they must appoint people, a group of people who are policing the country, and then bakwazi ukuthi bet come together and give feedback in this, because lento kumanje izwe lethu lihlazo phesha kwezilwandle iphume ngisho CNN everywhere, is everywhere in the world that disaster ayenzeke emzinto, and then ichazana ngalelozo should isizwe lengenamthetho, sizwe lengenayalo, sizwe lengenalo ikusasa. Uzokhumbula la uSomthengu eMagistrate kungena iphoyisa neauthority yesibhamu salo ngoba sisemthethweni liyiphoyisa kanti ilanga le divorce yalo nomkalo yafika lamdubula ku platform lamdubula ina nation bepherezelana okophoza igazi phakathi enkantolo kanza kwethu sayithola report yayo kuyakho konke lokho nephoyisa la idubula nalokho sayithola report abuya amaphoyisa enza iSWOT analysis enza analyze achazela umphakathi ukuthi I build up to this igcine kunje
ngoba attention iphela because we have taught ourselves ukuthi indaba ezifanele zitrend neindaba eziphilayo indaba ezimbi. When there are good news or when there are educational news, they are nowhere to be found. Do you think that is fair? Do you think that is building the nation? It's not at all. We are leaders, we need to be in charge. Now yonke indlela singoba nike thina ke omkhulu abangana budget izinja nje ikhonkothe emaqeleni. Laba bane budget bavungula bavuvuzwa ama aircon lapha. So akugcinanga lapho. Lot of disasters has happened. eLimpopo khona idisaster yenzeka lapha ethinta ama couples. So lento izoze ibe njalo nini ngoba abafana manje bazalwa kume njengamahashi bekhuliswa bombe njengamahashi ngutshela ukuthi umfana uthi ngishethona itoho abayinakile imsamo yoyisemkhulu abasondezile imsamo yoyisemkhulu abazilutho babazutshwala bazuyifebe bazutshwala baziyifebe iyona kuphela into abayaziyo bese beyabukisa ke bebukiseke bedrive imoto ngisho ethiwe sephoqo uyise no namadoda aqotha akwazi ukutshela ingane iqiniso without fear anything to lose our circle. Ingane ukwazi ukufona ithi umuyise ngeveni ethi akaye plus ngithizena udonse inkomo akekho ayisele kwakwamfana lo akekho uhleli ngifebe eThekwini kuthiwa kuzokwenza umsebenzi awani akabonanga nenkomo ukuthi njani nembuzi ihlathweni nakazi uzofika nabangani bakhe yasekubheka manje iGTI sibaphosa umndundulu beyophosa lakhalakatha lapha bese kuthiwa ishwa bese kuthiwa kunuka omakhelwane unoku amathakathi kanti umthakathi omkhulu uyinqobo abazali bakhe ngoba banasiyalo bancenga amabhodlela ogoloko bakhulisa ingane kabi bakhulisa ingane ziyikhulele ngathi ziyimfene besaba ukuthi ingane ngeke safika lo shekhasi wabetshela iqiniso ngakhuliswa amadoda mina ukuthi ufike ubambe oshekhathi umi nabo pheke sibaya athatha uphala ngoza nabume phambi sibaya lapha bese kubonge uyisomkhulu usefikile umntaka bhuti lapho kwacima ke kusho ubaba uMakhendlana ekubusise ngoshekhasi nje benhloniphe ukuthi sakhuliswa ngokuthi awungene ekhaya ufike ulengisile izandla engathi uphume ejele emveni kwalokho bese misuka lapho mase ngingele endlini sekukhona udaba mhlawumbe oluthintwayo lapha nalapha athi mfana wami ngeke ngalabo shekhasi wafika nabo bese uthi mina ngizokutshela iqiniso 1 no 2 no 3 wrong u2 no 5 wrong right lokho ukhombisa ukuthi ke izwe linamadoda sinama artists nje namhlanje azokuthi ayiyo yonke into azokuthi imali is everything azokuthi wona afuneleke uhlezi kungabo usuku nosuku yini na yilento yani na ezimbongi. If you want to be a leader and you want to be successful in life, don't surround yourself with praise singers because they will praise you even when you are going down to your drain. When you're going down to your grave, they will keep on praising you. How is Kokoba? How is Kokoba? Ishaya mzala, ifake mzala, ifake mzala. Hawo lo batho. Yasala indlela. Uchitheke umncino. Siyophila ngoba ifake mzala kuze kube nini. Iqiniso liphi uzonde ume wedwa entabeni. Ume wedwa ube yinhlwa ume ngeqiniso. Kwazi ukuthi uyoyikhumbula izaluleko yethu selelwe uyikhumbula izaluleko. Kwazi kwabhlungu ukuhamba kwengane encane. Kwazi kwabhlungu. Kwazi kwabhlungu kuyankenketha. Isikhathi manje sokuthi amadoda ahlangana ndawonye yaqala ngqa emlandweni ukuthi mina abantu besilisa namadoda nabafana bephumela obala ngayo yonke indlela yobuhlungu abanabo bayi-expressa through usibusiso. That must be a big question to government. That must be a big question to the whole society. Ngisho insizwa mawustela. Ngisho insizwa mawustela lapha nomfowamthetho lapha nabakambekezele eshowe ke ukhale eyimathonsi. Wathi amadoda azobuhlungu kodwa ngoba amadoda agwinya ngaphakathi athula athi du. Leyo nto isho ukuthini? Bangakanani abahlenga enhlinini? Bangakanani abazipain? Bangakanani abondle ingane nezone zabo? Iqiniso liyokhulunywa nini between the both parties, women and men. Abanye baze bakhetha ukuba ingodo babezitabana babezinja. Iyo yonke le nto leyo. Ngakho ke namanje I repeat myself ngithi ayihlale phansi bamba umthetho ngilehlangana Zulu ngilehlangana namaAfrika. This is the time to debate and to get the bottom of this. Engiqiniso malikhuluma abantu abafuna ukwamukela
abafuna ukwamukela ama challenges, abafuna ukwamukela izinkinga ababhekene nazo, abafuna ukukhula. Umsebenzi umuntu owenziwe ungekho uyaxoxela ukuthi bekunjani, kuthiwa kubonga wena, uyabonga bonga uthola itoho. Manje xabana nobasi lapho usoloku isihlami ebusweni ngoba impepho yethu omkhulu uyazi. Izinja lini abafana lokho ama-90s lokho nama 2000 ododela izinto lezi. Manje makufanele nishiya thina emhlabeni nithi kuyoba njani ngoba iqiniso anifune siyalo nithi niyazi akekho umuntu wazalo asi indlela ibuzwa kwabaphambili. History is more than just a part created by the past. It influences the present and it paves the future. Kubalulekile ukuthi ingane ikhuliseke kahle. Ayikho into engijabulise ingane zakwethu angixobe izona indaba. Kodwa ngikwazi ngayisho indaba lo mfana lo okuthiwa uwashesha. Lo mfana lo mncane ozalwa umfoka kwala lapha loBongihlanhla. Ngibuka ibehavior yakhe lo mfana eqhamuka ekhaya okusengwayo kulo. Ngiyangizwa nina abantu bakwaZulu. Kusengwayo amagula ahlale ekhihliza. Futhi awadliwe engakhishiwe umbhojozelo. Kusale zaqeqa. Ngimbona umfana ehlonipha ngendlela ahlonipha ngayo eshebe ifundo nobunsizwa nobujongo waqonywa kwamizwe. Kwabonga indaba ngabonga mfowethu lapha insizwa lapha osomthetho bekhona lapha ama TLB ekhona ezodudula lapha kukuhle kudelile. Ngibona into enhle ekepezelayo ejatshulelwa na umsamo walezi ingane ejatshulelwa oyise ejatshulelwa umkhulu babo. Ayikho into ekhulisa umfana njengaleyo. Nibe niyibonele ezinhle. Nishebe isikole, nishebe ubunsizwa, nikhule igabeni ofana nikhule zona. Muzi kaDlokombane sekuyisikhathi. Nami ngizoyinika isikhathi ngiphuthume ngiye khona kule mndeni ngiyikhalise yonke. Sibabaze ubuhlungu nobubi obenzekile lapha ekuloyo yamphakathi. Ngithi mabhinqa ami zihlonipheni. Ey'ngozini zomgwaqo njengoba kuDisemba zihlonipheni. Ngithi mabhinqa zihlonipheni. Musana ukudlalisana ngeyibhamu, musana ukuphanga ubunsizwa amathuluzi asentshonalanga ngeinduku zika Putin. Musana ugama. Izwa lakhiwa kanjani. Uma nje ziyahletha ukhala onala oma-20 funeral uthi hayi ubuhlungu izandla manje betapa igoli ingane inyuka iphila ibuyisa ihlehla inyuka ishibhile ibuyisa idula. Yini leyo nto leyo ibuyisile lo umhlane ngalezi VIP manje siyabe iguqelwa yonke indlela le phiwe siwela umgwaqo kusuka bona njalo abazali bethu bengcwaba inja kade inja iphila ubunja bethi hayi siyosikhumbula ke mntana nami nazi into esicela inhlanta khona umdodi akho nhlanta vele nje iyabatshalo ngisho amathuna sakhule ehlukene kithi amathuna egazi ayihlele eceleni kube khona amatende ngaphandle komuzi. Hayi lento yokuthiwa ukusonta imbuzi intamo iziphalaza umswana ngenhla unavala amanxiba kodwa amathuna egazi awumkhuhlana besiceleni. Izulu kanisazi iqiniso kaninazi isinto kanisazi ngithatha ilangabi lelifaka egcekeni ngoba nithi ngaya akufanele adlule endlini yakhe edluleyo wenzani. Yikho ke abanye bedliwa zingwenya bengabuyi. Ngizonifundisa izoqala unyaka ozayo. Shomeni ngizimlando kamchunu. Untombazi mdabula ngazo ukuthi uqhuma ngoba simthanda. Umfoko sathanda ngomlomo wathi akubathi asekhona. Wathi ndelizwe ngokabe kondozo lasebekela dondo ngonyongo nje ngodondo kwabo kwazi. Untombazi imshizi igqoza mkwasi mabala kwashakuza. Ugebhuza izulu umkhondoso wamanga namahebo. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu uphinde futhi ngisho ngithi njengoba seshwama nje esilweni na kanjani kusasa emaba kusa unyaka uyosa siseswandlwana ngani zakwethu konke kuhambe kahle. Ngiyamthanda kakhulu niphathe kahle ikakhulukazi emgwaqeni ziphatheni kahle kakhulu ningaphuzi uphuzo oludakayo bese niyashayela ngani zakwethu. Ngiyacela bafethu ngenhliziyo yami yonke lobo buhlungu engibuzwile bengingeke ngingabudlulisi. Ngiyabonga.